Jesu Kristu uyinkosi kumhla ka-27 Novemba 2023 namhlanje ngomsombuluko ngikhonjiswa izindlela ezisetshenziswa yisitha ukulimaza imishado yabazalwane. Ngiqale ngakhonjiswa ukuba sebandleni lokuthunjwa elinokungcola ukuthi kuyawulimaza umshado wabazalwane. Lelo bandla ngikhonjiswe kuyindlu bekhona abazalwane phakathi. Phansi kungcolile, kungcole ngisho nangobumanzi nangokungcola nje lokhu kukadoti. Okungaba ukuthi njengokuthi endlini makungashaneliwe bese kuphinde kuba khona amanzi achitheke phansi. Bekuyileso simo kodwa ngibabona abazalwane bekhululekile bephakathi behamba ngenkululeko. Ukungcola ukuba sebandleni lokuthunjwa elinokungcola. Ngase ngikhonjiswa ngimi ngaphandle ngibuka phakathi. Umjolo yinto engenankinga kulabo bazalwane. Noshadile ehambisana nomuntu angashadile naye. Ubona indlela ebebehamba ngayo kungathi uhamba nopartner wakhe, kodwa ngacaciselwa ukuthi lo omunye usindisiwe, lo omunye ube njengongakholwa nhlobo, ongasindisiwe, kodwa bese budlelwaneni. Kepha kungesiye umyeni wakhe. Izwi likaNkulunkulu incwadi yamaHebheru 13 verse 4 lithi ukuganana kuhlonishwe yibo bonke. Bazalwane, kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu uyozahlulela iphingi. Ngiyacela ukuthi siqaphele impilo esiyiphilayo. Linjani ibandla okhonza kulo? Akilo yini ibandla elingenankinga nesono nemjolo nani? Akilo yini ibandla elemukela ukungcola? Konke nje ukungcola kuya-understandwa kulelo bandla ngoba bebebonakala bekhululekile. Kubonakala ukuthi into engenankinga nje ukuthi mabephile ekungcoleni. Izwi likaNkulunkulu encwadini yeSambulo 21 uvesi 27 wakhona uyasitshela bazalwane ukuthi ezulwini akusoze kwangena lutho olungcolileyo. Nomuntu owenza amanyala akayikungena, namanga akayikungena. Kodwa silotshelwe ukuthi kuyongena kuphela abalotshwe encwadini yokuphila yewundlu. Singalotshwa yini encwadini yokuphila yewundlu uma siphila emshadweni yethu siphila impilo yokungcola na? Ngaphinde ngakhonjiswa ukunqatshwa kwezwi. Umzalwane engafuni ukwemukela iBhayibheli okuyilona elimele izwi likaNkulunkulu. Okungukuthi ukungaphili intando kaNkulunkulu noma ukungaphili ngokuholwa yizwi likaNkulunkulu emshadweni kuyawenza lowo mshado ungavikeleki. Isitha sizenzela umathanda. Kuvezwa ukunqatshwa kwezwi kodwa umzalwane ebe ethanda izwe, ethanda ukunakekela nomzimba wenyama kunomoya. Ngiyacela bangcwele sibe nakho ukukhetha isabelo esihle njengoMaria owakhetha isabelo angayi kusaphucwa. Mawufunda kuLuka 10 verse 41 to 42 wakhetha kahle uMaria.
nathi besingakhetha kahle. Ukulahla izwi ngiye ngavezelwa ngesikhathi umzalwane enqaba ukumukela izwi, enqaba ukumukela iBhayibheli. Wavela eyisimo, kwenza umzalwane alale. Eyisimo somuntu mayeyigqokela igawuni, naleyo gawuni iveza futhi umzimba kungathi ayisiwo nosayizi wakhe. Engowesifazane kuvela ngisho emathangeni ngathi uthatha igawuni nje engamneli wayigqoka. Asifanelwe thina ukulala ubuthongo bazalwane. Akulalwa emshadweni, umshado uyakhulekelwa. Ungapholi nje. Noma ukhuleka, khuleka, kodwa ube uhamba njengokwamazwi kaNkulunkulu. Ukhuleke ugcwele izwi likaNkulunkulu. Ulifunde izwi likaNkulunkulu bese uyaliphila, okungukuthi ulenze. Ungabi wolele njengalokhu kuvezwe umzalwane efaka igawuni ngenxa yokunqaba izwi. Ngoba kuyahlwa kuwe bese uvela ungaqapheli. Isitha bese siyangena sizenzela umathanda emshadweni wakho. Ngaphinde ngakhonjiswa iringi yomzalwane. Kunjengokuba ithathwe yisitha. Ngayibona iphuma emunweni yaya underground. Bekuyindawo nje ibibonakala ibingaphansi kodwa ngiyibona kodwa ingaphansi komhlabathi noma komhlaba. Ngiyibona kunjengokuthi kusemgodini kodwa ngaphansi isitha sayifasa, siyifasile iringi ngecheni ebelinokubola kubukeka njengerust. Sayibophela kuleyo nsimbi ukuthi ingabi sabuyela kulowo mzalwane, ukulimala komshado. Sitha saze safaka indidi. Umshado unokubola. Kubiza ukuthi bangcwele. Sikhuleke singaphezi. Ukhulekele umshado wakho. Unganikezi isitha ithuba emshadweni wakho. Ngiye ngakhonjiswa nokuthi bazalwane, ngesikhathi isitha sikhiyela iring okuwukuthunjwa komshado, kuhamba nokuthi bangcwele, okuye kwangifikela. Umshado ubusiso ubani? Lowo muntu owayebusisa umshado wenu wayeyiphila yini impilo yobungcwele? Wayengeve uthumba yini umshado wenu? Ngenxa yokungcola okukuye, ngenxa yokuthi yena usetshenziswa yisitha. Ubani owakhulekela umshado wakho? Nabangakashadi engathi nabo bengayiqaphela lezi zinto ebezivezwa namhlanje ukuthi ziyawulimaza umshado, ukuze inkosi mayibabusisa ngomshado. Abanye mhlambe basemalungiselelweni okushada. Yizo lezi zinto eziveziwe okumele beziqaphele asebeshadile nababheke emshadweni. Ngaphinde ngakhonjiswa isitha singena ngomntwana emshadweni, ngene umoya wokungalaleli ebese kwenza ukuthi owesifazane, ngibone kungowesifazane, angisho ukuthi kuyohlale kuwowesifazane, kodwa
embonweni bekuvele kungowesifazane. Ngesikhathi isitha singena ngomntwana ukuthi adlebelendeke abe umntwana ongalaleli, athukuthele osemshadweni. Ngesikhathi uthukuthele awusakwazi ukwemukela okukamoya ngenxa yokuthi uhlubukile, usuphila unentukuthelo emshadweni wakho, awusenayo ngisho intobeko, usuwumuntu ohlale enolaka. Asiqaphele lokho, singadinwa abantwana bese kuze kugcina kuphazamisa umshado. Gcine sekwenza kungabi nakho ukuthula emshadweni. Kuthe mangiphaphama kulowo mbono, ngaphinde ngakukhonjiswa omunye umbono sengivukile. Ngakukhonjiswa owesifazane uyahamba ulandela upartner wakhe, okungukuthi opartner bebehamba endleleni, abashadile bebehamba endleleni eyodwa. Kodwa manje ngase ngikhonjiswa umoya wesitha obelethe ehlombe lo yedwa wabo. Lo akawuboni, kodwa abasahambi ngokulingana kule ndlela, usedonseleke emuva, usehamba ngemuva. Lo moya ubonakala umgqilazile. Lo moya obuqoqoshe kuyena ehlombe and engawuboni yena. Engathi uNkulunkulu engenza umusa. Bazalwane, nikhulekele imishado yenu, ningahlukaniswa yisitha. Kulowo mthwalo owesifazane bese uthwele, uhamba nje kulolu hambo lomshado kunesitha esibelethe kuyena emahlombe akhe. Ngesikhathi lesi sitha ngisibona ukuthi hayibo kuyini lokhu, kusamuntu kodwa futhi into esabisayo ngathi kusasilwane. Ngisabuka ukuthi lento ibeletheleni, iqoqosheleni, ibihleli sakubeletha kodwa iphezulu emahlombe. Ngesikhathi ihleli lento khona umonakalo ewudalayo. Bekukhona ebekuphuma emhlane womzalwane, kuphuma kungathi kukukhanya, khona izinto ezinhle ezisuswayo ngenxa yobukhona balowo moya wesitha. Ngiyacela ukuthi lapho ubona kungasahambi kahle emshadweni wakho, uzizwa usunomthwalo. Lithi izwi likaNkulunkulu kuMathewu 11 verse 28. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizakuniphumuza. Ikhona iNkosi uJesu asiphose kuyo leyo mthwalo, lezo inkathazo ezikufikelayo emshadweni wakho. Khona iNkosi ilungele ukukuphumuza. Kakhulu ngikhulekela ukuthi ibandla likaNkulunkulu livuleke amehlo kamoya ukuze lizokwazi ukubona izinto, ukuthi njengoba sekumuncu kanje kulo mshado, umonakalo muphi la ungakhona, ukuze uzothi noma ukhuleka wazi ukuthi ubhekene naluphi uhlobo lomoya.
Jesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngisho Mateyu 11 verse 28, zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza, kusho inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.